Phakathi abantu siyaphila nje. kuyaphela mkhulu kuyahlangana la. Angikho Kuyahlangana. la kuyahlangana impela. Kuyahlangana. Senenze ngapi manje namhlanje? Oh kushuthi ke nje i-total ke ayikho kuba manje ngoba sisebenza nje yebo hlala one. Kuyasebenza kodwa. Siyasebenza. Ubaba ubani igama? Baba uLibhukudlamini. Wakuphi nendawo? Wasexhobo eKelisburg. Oh, Kelisburg. Oh. Ubaba ufike nini la? Baba la eThishala. Cha sengisho nje ufike nini kule mpilo? Ngo-2009. 9. Ubaba ngabe wayenzeni? Icala lami Urape. So that kuyahlalela. hayi ngibona la kuyabhanda into. Khona ukuthi ukuzisola kuloko kwakwenza. Baba kumina cha. Akukho kumina baba ngoba ngizange ngenze. Oh. Ke futhi into wenze ngane kuphi. Oh, awulenzanga icala. Akangenzi. Oh, okay. Baba yaphila. Yaphila. Kuyasebenza kodwa. Hayi kuyancanga. Ubaba ubani igama? Hayi ngosinakho kaMaphanga. Mabanga. Maphanga. Maphanga kuphi nendawo baba? Wasebhulu. Ibhulwa. Inkwezela, Masameni, Kabuza. ubaba ufike nini la? Kuye ngo-2001. 1. Mhlawumbe ubaba ngabe yini mhlawumbe yemletha lekhaya? Hayi ngaletho icala Le-rape. Ubaba uyalazi lelo cala. yebo ayiyala. Oh, mhlawumbe ngasithatha usibeke ukuthi mhlawumbe kwenzakalani. Ayikunzima kakhulu. Ayikunzima. Wemnganani lo muntu lo? Hayi weyikhulile yena kodwa wengaphansi kwakhe. Oh, anivumelananga. Hayi ngizosho ukuthi asivumelani. Oh. So khona kodwa ukufunda baba okufundayo nje kule khaya. Hayi kukhona. Nokusola. Nginako ukuyisho. Kukhona. Mhlawumbe ngabe uthini umyalezo wakho nje kwabanye abakhona ngaphandle? Nje usho ukuthi okwami kubafowethu laba abakemnyaka kufanele bakwazi ukuphatha nabantu babaphatha kahle abantu besifazane. Okay, siyabonga. Ukhalele ungathi ubone egqoke isiqephelezana ukuthi naku kulahle. Siyabonga.